Ngakho-ke nini ukuvakashela i-andrologist? Uma unezinkinga, mhlawumbe zokukhulelisa umlingani wakho uma ubhekene nobunzima obuthile. Lokho kusho ukuthi ubhekene nenkinga yokungabi nenzalo kowesilisa. Leyo yindawo eyodwa ongavakashela khona udokotela wezobudoda. Noma uma kukhona inkinga ngezitho zangasese, ukhathazekile ngosayizi womthondo, ungavakashela, noma uma kukhona i-phimosis noma iyiphi inkinga ekhona, ungavakashela. Noma kungaba i-paraphimosis, okuyisimo esiphuthumayo, ungavakashela udokotela wezobudoda. Futhi kunenye inhlangano ebizwa ngokuthi i-priapism, lapho kunokumiswa isikhathi eside amahora angaphezu kwama-3 kuya kwama-4 okuyoba buhlungu kakhulu. Lena nayo iyisimo esiphuthumayo, i-priapism. Noma kungaba noma yiluphi uhlobo lokulimala kwezitho zangasese. Uma kukhona ukulimala emthondweni noma ukulimala esikhwameni samaqanda, khona-ke kungaba khona ukulimala ngesikhathi socansi. Lena enye indawo lapho ungavakashela khona udokotela wezobudoda. Ezinye izinkinga abantu abanazo imvamisa zihlobene nezindaba zocansi, izinto eziphathelene nocansi. Uma uhlangabezana nezinkinga ezithile ngokuziphulula noma kukhona imfundiso engamanga mayelana nokuziphulula ukuze ukwazi ukukulungisa, ungavakashela udokotela wakho wezobudoda. Noma kungaba ukuhluleka ukuqinisa umthondo, lapho uhlushwa ukuthola noma ukugcina ukuqinisa umthondo, leyo yindawo ongavakashela kuyo udokotela wezobudoda. Noma uma uphumelela ngokushesha kakhulu ngesikhathi sokuchama, okuthiwa ukuchama kusenesikhathi, ungavakashela udokotela. Noma uma izifiso zakho zocansi sezehla, okuthiwa ukwehla kwesifiso socansi noma i-low libido, leyo futhi yindawo ongavakashela kuyo udokotela. Noma abanye abantu bazobhekana ne-ejaculations ebuhlungu. Lokho sibiza ngokuthi i-odinogasmia. Noma nini lapho ukhipha isidoda, uzwa ubuhlungu. Leyo enye indawo ongayivakashela i-andrologist. Ezinye izinto, uma uhlushwa ukuntuleka kwehomoni ye-testosterone, okuyihomoni yamadoda. Uma ubhekene nezimpawu zokuntula lapho ukukhathala kukhona, awukwazi ukwenza umsebenzi ojwayelekile. Ngakho njengoba iminyaka ihamba, amazinga e-testosterone ehla. Ukuthi lokhu esikubiza ngokuthi i-andropause, njengowesifazane, ukunqamuka kokuya esikhathini uma kwenzeka kwabesilisa. Kukhona futhi into ebizwa ngokuthi i-andropause, esikubiza ngokwesayensi yi-hypogonadism eqala sekwephuzile. Ngakho-ke leyo yindawo eyodwa lapho ungavakashela khona i-andrologist. Uma ubhekene nezinkinga eziphathelene nezifo ezithathelwana ngocansi noma ngeshwa, ungazi, uma uke waba nobudlelwano bocansi ngaphandle kokuzivikela noma usebenzisa ukuvikelwa, uma unezinkinga ezithile eziphathelene nokutheleleka, ungaxazulula lezo zinkinga nodokotela wakho wezobudoda. Ngamafuphi, abantu abanezinkinga zobuhlungu emaqandeni, uma kunobuhlungu obungapheli emaqandeni, esikubiza ngokuthi i-chronic achalasia. Leyo ngenye indawo lapho esingakunikeza khona amasu e-microsurgical ngemva kwemithi. Uma kusenzeka lokho kungasebenzi, singakwazi ukwenza ukuhlinzwa okuncane. Futhi abantu asebeqedile imindeni yabo, futhi bafuna ukuqhubeka nokuvala inzalo. Lokhu esikubiza ngokuthi i-vasectomy, inqubo elula ngisho noma iqhathaniswa ne-tubectomy. Lena inqubo eyodwa, singanikeza i-vasectomy engenasikele. Futhi kunezindlela eziningi ezithuthukile zokwelapha ezitholakalayo ku-andrology lapho singabhekana khona nezinkinga zokuzala kanye nezinkinga ezihlobene nobulili. Ngisho nezinkinga zokwehla kwamahomoni noma ukuswela i-testosterone okuvela sekudlule isikhathi. Ukuze siqoqe konke lokhu, mhlawumbe uma ubhekene nenkinga yokuzala noma ukungasebenzi kahle kwezocansi, noma inkinga yokushoda kwehomoni ye-testosterone, noma kungaba kuhlobene nomdlavuza wezintanga noma umdlavuza wesitho sangasese sowesilisa, udokotela wakho we-andrology angakwazi ukuhlola okwengeziwe. Ngakho noma nini lapho ubhekene nalezi zinkinga, ungaxhumana nodokotela we-andrology uthole umbono bese wenza okufanele. Ngiyabonga.